Sekunjalo ngempela la kweSimanzonzo zokuthulela indaba ehamba phambili la kuMaskandi. Ezokuqala engikuphathele zona ezokuthi uKhuzani ududuzeke kangcono emva kokuthi ebone oTshatha noZimdola noMgcineka befika ekhaya komama bezobhonga emswaneni, njengoba sazi ukuthi uKhuzani kade edlulele ugogo wakhe wamkhulisa esemncane njengoba manje esemdala kangaka. Lokhu kukhombise ubuntu-ke ukuphilelana nabantu, nabalandeli bamaskandi bancomile lesi senzo soJarge ukuthi bekwazi ukuthi bovela lapha ekhaya umama laKhuzani bokhuza umhlolo kade uvele. Nathi-ke la kweSimanzonzo sishayela ihlombe lento eyenzakalayo futhi iyakhuthaza, iyafundisa futhi ukuthi uma ukade ujwayelene nomuntu awugcini ngokuya emshadweni wakhe noma uma kade uye ey'ndondo, kodwa noma kade evelelwe yinto embi uyakwazi ukuyovela uyobhonga emswaneni ukuze naye engazizwa eyedwa. Sengihlabela phambili futhi indaba engikudonsela zona ezokuthi igcwamisha selichazile ukuthi yini le kade imhlasele njengoba kade ebhalile ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi uyagula. Uyasho ukuthi ekulaleni kwakhe ubekade evakashelwa yinto efana nezinja namakati ekade efike elwe naye emhwayi. Uthi noma esevukile ubethi uma ebheka engalweni eyithole imigwebheko yazo izinja namakati le. Uthi-ke lokho kodwa sekuyinto endala njengoba uthi manje usesindile, ukwazile ukuthi athandaze, wakwazi ukuthi asinde. Wasethi futhi yena angeke aye ey'nyangeni eyozipha nje udumo olungekho, wathi yena uJehova ekhona nje mkhulu. Kodwa kusenjalo kwiDelisani, umuntu wenyanga obizwa ngomhlongo ushilo ukuthi lento le kumele ayisukumele uManqele ayiyele ey'nyangeni njengoba lento le imasayini ukuthi unotikolosho. Wathi ukuthi kusathedwe akusho ukuthi kumele ame, kodwa kumele aqhubeke ayofuna usizo njengoba lento le uthi esibhedlela bazosuka bethi unesifo senhliziyo, uthi kumele atholane ney'nyanga ukuze kwazi ukuthi bemkhiphe otikoloshe. Ngumva wamahlobo-ke, ake ngiyidede indawo kwamanje, sizohlangana futhi ngevidiyo ezayo. Ngiyabonga.